Izibhelu ezaqubuka kuleli ngenyaka Ntulikazi wonyaka 2021 zashiyela kuleli lingenalo uzinzo kwezomnotho, kwalahleka nempilo yabantu. Ikhomishana yamalungelo abantu namuhla ikhipha umbiko wayo emva kokwenza wophenyo kanye nezigcawu zokulalela izakhamuzi kuleli. Uhlalo wekhomishana yamalungelo abantu uphilile Ntuli uthi ukuqubuka kwezibhelu kwaqondana nje nokuboshwa kwaloyo wayengumengameli wezwe uJacob Zuma. The timing of the events of the July unrest coincided with the incarceration of former President Jacob Zuma. Kanti umbiko uthi khona babezihlelile lezi ibhelu ngenhloso yokuphazamisa uzinzo kwezomnotho. The evidence presented to the Commission shows that the acts which occurred during the unrest were indeed orchestrated. Waba mkhulu umonakalo wenzeka kwezomnotho kuleli kwashona nabantu. It was reported that 40,000 businesses and 50,000 informal traders were affected, with 150,000 jobs put at risk. The financial damage of the unrest was estimated at 50 billion South African rands, and approximately 353 lives were lost. ePhoenix ilapho kwashona khona abantu abaningi. Umbiko wekhomishana iCRL uthi bathole ukuthi ungezwani ngokobuhlanga yikho kwaba imbangela yokubulawa kwabantu abampisholo. Lokhu kungahambisana nempi yomlando wango-1949 eyayiphakathi kohlanga lwaseNdiya nabampisholo bohlanga lwamaZulu. The mistrust and suspicion of the Africans by the Indians allegedly led to the killings of Africans by Indians, as cited by some of the members of the community. Uhlalo uyalele ukuthi kumele kube nezinhlelo zokufundisa ngokuhlalisana kwezinhlanga ezikoleni. We recommend programs that address racism mindset change, which affirms the humanity of others, irrespective of race, gender, language, must be introduced in schools and communities. Untuli uphethe umbiko ngomyalelo othi umengameli kuzomela aphuthumise izinhlelo zokuphucula izindlela zokusebenza kwezinhlaka zomthetho kanye nophiko lwezomhloli kuleli ukunqanda izigameko ezifuze lezi ngokuzayo.